Yes. Uverse 6 uthi oyakoba namadlozi ayo lokhu uzawuphinga nabo uNkulunkulu obeka ubuso bakhe phambene nalowo muntu. Sure. That is why abantu bamadlozi bahlala benamabhadi njalo behambe bayofaka ikhumba, because uNkulunkulu bafulathele. Bona bacabanga bafulathelwe abantu abangasekho kanti bafulathelwe uNkulunkulu. Oh. Incwadi kaJohn chapter 3 verse 36 uthi uNkulunkulu uthi uJesu lapho okholwa indodana nokuphila okuphakathi, ongakholwa indodana intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwabo. Bona mabebona beba namabhadi beba nenkinga bahamba baye eNatal or baye lapho baya khona bayofaka isikhumba ezandleni, of which inkinga ayikho kwabaphansi, inkinga kwabaphezulu. Inkinga usuke fulathele uNkulunkulu ayamadlozi. Yes, not amadlozi. Oh. Neda ngithi basuke baye kwabanye abantu abanomoya lona kaSathane wamadlozi, and then base bebhula bathi yidlozi, kodwa uNkulunkulu kahle lithi iBhayibheli intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe, uJohn 3:36 vele. Yes. Intukuthelo ihlezi phezu komuntu ongakholwa indodana kaNkulunkulu. So ungayihlaba imbuzi we100. Ingakho umuntu wedlozi akekho ongathi into zakhe ihamba kahle. Engaya namhlanje awulungisa kuthiwa shuthi zonke ziyabheda into zedlozi. Lalela ngichazele. Uyabona umuntu okhonza idlozi engaya namhlanje afika bhule kuthiwa hayi yenza umsebenzi kagogo. Awenza namhlanje kusasa athi uyabuyela bazomkhomba kagogo omunye futhi. Baphinda athi uyabuya, akwenzeki kuthiwa into zakho ihamba kahle, akwenzeki. Khala kuyincifici. Khala kuyincifici ngakho abanye fica ikhumba zaziningi ezandleni. Sure. Bazama ukuthi wenze into zibe kahle. Azibi sacred, azibi right. Bese kubethiwa bathi amadlozi labantu okuthiwa yinyanga noma izangoba ngibakhulumeli, kodwa ngithena ngiscroll lapha ngibona kumalo nabathi bayalifunda iBhayibheli. Ukufunda iBhayibheli akusho ukuthi uyakholelwa eBhayibhelini. Hayibo. Ukholelwa into eBhayibheli. iBhayibheli lithi umuntu makakholwe uJesu. Umuntu ophilisayo uJesu. Kubizwa igama lika Jesu akuthathwa isihlahla esinye hlanganiswe nesisihlahla uzophilisa abantu uthi wena unikwe abaphansi. Abaphansi abangobani obani abaphansi. Ngoba ngishilo ngathi iBhayibheli lithi uma umuntu efa, lento ufuna ngichaze. Yes. Uma umuntu efa kuthi umuntu ufile kusuke kuphuma umoya lo wafaka uNkulunkulu incwadi ka chapter 2 Genesis verse 7. Waphefumulela emakhaleni akhe. Lo moya uvela kuNkulunkulu. Sure. Bese bakhona spirit number 2 sokuphila la emhlabeni. Lo moya lona kuthiwa mangabe kuthiwa hey ngathi angizizwa ngathi ngilula, bahambe bayinyangeni bawufaka izinto. Abanye banezingceba, abanye bananani, omunye uye uthi emva kwakhe engakaqhamuki kuweme ngapha emva uzwe ikhanda lishwabana. Ile zinto le labo moya bagcwele kuyi. Uma efake umoya wakhe kusokuphuma umoya wakhe uma efa umuntu uya kuNkulunkulu. Bese lo moya lo kade lokho ufakwa yinyanga, ufakwa yinini ezangoma, ufake lo moya lo usala lapha emhlabeni uba lapho umuntu ofele khona. Yiwo lo landwa ngehlahla lomphatha. Okuthiwa mase kuhamba kuthiwa siyekhaya manje Mr Mbatha. Singasho ukuthi lo moya uyidemoni. Moya kaSathane, moya amademoni vele. Oh. Idemoni ingelosi, idemoni makuthiwa amademoni. Ingelosi kodwa ingelosi kaSathane. Uyabona? Akusiyo umuntu ofile. Ubaba wami nje washona kalona idemoni. Sure. Kodwa umoya omubi oqhamuka ngedwa angaphupha. Ngiphupha evela ubaba ngakhuza ngathi ngegama lika Jesu hamba moya omubi, moya kaSathane. Ngoba wa disappear from that day. Because vela kusiyo umoya wababa. Ubumphuphu babo wakho eshonile. Ngaphupha lo langa. Oh kanti idemoni leli elifika kimi. Oh. So ngakhuza ngathi shuthi lamademoni asebenzisa wona lamaphupho. Asebenzisa avela amademoni asebenza ngamaphupho. Oh. Ingakho bonke abantu kufana nayo indaba yaKashembe. Indaba yaKashembe kuthiwa bonke abantu bathi uyamphupha. Ungabuza nje mina ngangikula lo muntu ovela afika kimi ngephupho wangiphilisa. Indaba le yom amademoni amadlozi baphupha izinto zenzeka, phupha nabo gogo baphupha gogo wakho wafa kudala. USathane indlela eza ngawuthatha image yami ezenganeni yami azokhala athi ngilambile. Ulamba kanjani into efile? Sure. Ulambile makuhlatshwa udla bona labantu.